uma ekwazi ukushrink isikhathi isihlahla asishrinke within an hour. How powerful is Jesus? Hallelujah. Amen. Banga abantu abake badukela nezo la kuhamba umuntu wakho. Lalela. Uma uzoshawa noduka nezwe kukhona ipractice eyenziwayo. Amen. Kuthatha isithunzi sakho namathe, nithi namathe onyawo nini kade ukhole insila. Inkwethu yonyawo lakho isetshenzwe. Ebese kuthatha isithombe sakho siyofakwa emanzini ahambayo. Bese kuyashiwo ukuthi usibanibani uyahamba manje phinda abuye emzini wakhe. Amen. Ngenkathi esho njalo lento iyenzeka in the realm of the spirit. Amadimoni kaSathane eza kuwena azokuhlebela athi hamba. Uzwa ngathi ungaduba ingane uduba ikhaya. Kanti amadimoni ahleba athi hamba manje. Awusafuneki lana, awusafuneki. Ukubona umuntu mayizokwala engenaso isizathu uthi uyabuza sihlukanelana sidivorcelana ireason ayikho kunamadimoni ahlebayo miyenge ayahleba ngoba kusentanzi. Yes Lord. Uyazi ukuthi amandla akwamoya uJesu anawo enough ukuthi impilo zethu zingaguquka complete. Enkosi yami. Enough ukuthi singaqalekisa abasiqalekisayo njengomkhiwane ongatheli babune same time. Hayi manje ngikhuluma mina ngokushaya umuntu ngezulu ngikudukuza ngombani ngila esontweni. Oh Jesus, hallelujah. Lihlome mina ngingakaze ngigubuze lutho ngokubiza igama lika Jesu. Hallelujah. Jesus. Uma bathakathi bekwazi ukugovuza umuthi Osiyami ba direct izulu ukuthi aliyongena kwakhumana. Liwuyeke umuzwa kamakhelwane lishaye kwakhumana. Uzothiwa khiphana abafana. Nithi nabakhipha abafana nabo babona ukuthi leli izulu linenkinga. Liyinkinga leli izulu. Hallelujah. Uthatha ukuthi akudingeka amandla, kudingeka ipower. Bathi yonke ipower ngalimisa madoda. Yes Jesus. Only the power of Jesus. Eqalekisa ihlahla ibona same time. Hallelujah. Ngifuna kule service lapho siqalekise zonke izinto. Oh Jesus. Eyingathele empilweni yethu. Singake izinto engatheli but we will curse them. Oh Jesus, hallelujah. Thank you Lord Jesus. Ebusana bafana bami. Uyazi into uma engathele empilweni yakho curse it. The Bible says Jesus was walking with Peter. Isisu. I'm hungry. But my beggar into engamnikeza ukudla kwakumkhiwane. Jesus. But lo mkhiwane kwangawona isizini yawo akanendaba uJesu awuJesu kahle akanendaba noma phumile nama post RPM. Kusiyami Kwakuyingayona isizini yomkhiwane. Hallelujah. Ukuthi uthela ama fruits. Oh yes Lord. uJesu akanendaba noma isizini noma ama post aphumile. Hallelujah. Kwisakhethi noma awaphumanga ama post. Kodwa ngizofaka iCV la. Oh Jesus. Bathi uthunyelwe ubani uthi hayi. Ngenxa yomkhiwane ongathelanga. Hallelujah. Kwangasona isikhathi sokuthi uthele ngiyaza ngiqashe. Umonqwele. Kodwa ukhona umuntu enengamkhipha nifake mina. Oh Jesus, hallelujah. Ukhona umuntu ongaphuma esikhaleni sami madoda. Oh Jesus. Eyinhlanya ke le ngishumela namhlanje. Ayiyona abantu abaphilayo ekhaya. Hallelujah. Akuyona abantu abaphilayo, abantu abazo-understand amandla kaJesu angamandla enough. Oh Jesus. Ukuthi singaguqula sonke isimo. Singashintsha igceke lakithi, singashintsha impilo yethu. Singashintsha yonke into ngawo amandla enough. Hallelujah.
akufuneki nokuthi size siyothwala kwamhlaba iyalingana. Lamandla wadinga ukuthi uziyofuna izilwane. Ngiyazi khona sebenazo ke la. Ngiyazi khona sebenazo izilwane la. Nkosi yami. Lamandla athi ngawo ewodwa. Guqula iSouth Africa ngawo. Hallelujah. Lamandla kaJesu athi ngawe wodwa. Shona kwaToyota yakwenza iquotation. Oh Jesus. Umbuzo uzothi uzoyithatha phi imali yokukhokhela imoto inyanga nenyanga. I-answer is no, angazi. Angazi kodwa kunento engizwayo. Hallelujah. Ukuthi ukuhamba ngeenyawo. Oh Jesus. Asafuni manje. Hallelujah. Yes Jesus. Banikeza impendulo ezodida no salesman. Bathi uyahlanya indolo uyahlanya uhlala ngesikhathi. Ubatshela ukuthi angisafuni ukuhamba ngeenyawo. Sengikhathele izintuli. Nkosi Jesu. Bathi unayo license uthi hayi anginala license mina. Anginala license mina kodwa ngiyahamba ngizohamba nemoto ngizofuna imoto. Ngifuna iGD6. Bathi uyayazi ukuthi imali installment 15,000. Ubatshela ukuthi lalelani edani neinsurance ka 2,000. I don't care. Oh yes Lord. Uma uJesu eqalekisa umkhiwana ngekho umuntu wayebona uJesu enza into irrelevant. Babecabanga ukuthi uyahlanya. Nkosi yami. uJesu akayena umuntu wama-plans. uJesu akayena umuntu wama-plans, akayena umuntu wohlelo. uJesu into uyenza manje iyenzeke manje. Mawuza kuthiwa singena la kuthiwa singena kungenwa khona, siphumela kungaphunywa khona. Kusuka kusho ukuthi uma singena invitation. Yes Lord Jesus. Mawubuye le ndawo kuthiwa isesentini. Ngiyazi ukuthi niye nibone ku TV lapha lesentini. Nawe ngani? Mawufika lapha esentini kuneyindawo zibhaliwe umbhalo emnyango VIP. Uma uzongena khona into yokuqala abayicheckayo ukotini owubekile emzimbeni. The brand of ukotini owubekile emzimbeni. Ama bounce emnyango awahleki. Two, bazokubuza the state of your business. Usokwenzani? Uyazi uma uhamba noJesu ungena kulezo ndawo ufika uhlala nopresident. Amen. Makuputshuka isithombe sakho uhleli nopresident bayabuza ukuthi kanjani? Kanti uthathwe ifavor kaNkulunkulu yakunyula odakeni phansi. Yakukhuphulela phezulu yakubeka yakuhlalisa namakhosi ongekho kwilevel yawo. Hallelujah. Umuke waqalekisa kahle izinto engathele empilweni yakho unikeza ithuba izinto okumele yithele. Yes Ngoba thina sibandezelwa izinto engathele sifukamele. uNkulunkulu. Kanti ukube kade